General Solly Shoke, now hand over command of the South African National Defence Force to you. I, General Maphanywa, solemnly undertake to serve my country with loyalty, courage, dignity, and honor. Lesi esinye sizikhathi sokuzigqaja ngokuba ngowakuleli phela izintambo zabakhuzi bamabutho zidlulele komunye ngokuthula into ke engejwayelekile lapha eAfrika. Abaningi ke bathi lokhu kuyinkomba yokuthi izinhlaka zentando yeningi ziyasebenza. My special vote of thanks goes to ordinary men and women in uniform, those who are on the sharp end, who execute the tasks that have been given to them, and sometimes under difficult conditions. Those are men and women who risk their lives in ensuring that we comply with our constitutional mandate. uJenene Maphanywa uthatha izintambo ke kuJenene uShoke osethatha umhlalaphansi emva kweminyaka eyishumi ephethe. We'll appreciate that our people should begin to say thank you, and showing the thank you by also motivating for our budgets not to be cut. Lolu guquko ke luyingxenye yesimemezelo esenziwa nguMongameli Ramaphosa ngenyanga edlule. I, as Chief of the South African National Defence Force, will be faithful to the Republic of South Africa, uphold the Constitution, the Defence Act of 2002, and all other law of the Republic of South Africa. uShoke uzibeka phansi izintambo ngomsombuluko bese uGeneral Maphanywa ezithatha. Umcimbi wanamhlanje ukhombisa ukuthi ukudluliswa kwamandla wenziwe ngokuthula. Kodwa ke umsebenzi osalele inhloko yezokuvikela manje ukuthi igqugquzele ezokuvikela njengoba phela benenkinga yokuthi izimali ziyaphela kanti futhi nabo bayaqala ukungabi nawo amandla ngenxa yokuthi izwe nomnotho akuhambi kahle. Umzondile Mbethu, SABC, ePitoli. Nanku umlando ngomkhuzi omusha wombutho wezokuvikela uLieutenant General Maphanywa. Wazalwa ngomhla zingama-23 kuLwezi wango-1960 eLimpopo. Waqeda ibanga leshumi esikoleni samabanga aphakeme iMphaphuli khona eLimpopo ngo-1978. Ngemuva kwalokho wabesoba ilungu lomkhonto wesizwe nahlala kuona kusukela ngo-1978 kwaze kwaba u-1994 kanti ngawo lowo nyaka waba ilungu lombutho wezokuvikela kulelizwe. Waqeqeshelwa ekolishi iZimbabwe wabeseqhubeka nokufunda engaphakathi embuthweni njengoba wayesefunda eKenya Staff College. Iziqu zakhe zokugcina zenze embuthweni kwaba yi-Executive Security Program ngo-2004. uGeneral Maphanywa wathola izikhundla ezehlukene embuthweni wezokuvikela ukusukela izwe liqala ukubuswa uhulumeni wentando yabantu kuze kube yinamhlanje na. Ngo-1999 wabesenikwe esinye isikhundla wayesebenza eSouth African Special Forces Brigade. Nalapho wafike wasebenza ku-Class 1 Operations kwaze kwaba u-2001. Kwathi ngo-2002 kuya ku-2003 zenyuka kuyena izimendlela njengoba aqokelwa kwesekuba yi-Senior Staff Operations Monitoring and Evaluation. Ekhambeni kwesikhathi wabeseqokelwa kwesekuba umkhuzi wombutho ophikweni olubizwa ngokuthi i-South African Special Forces ukusuka ngo-2003 kuya ku-2005. Wathi esasebenza lapho wagcina ethola iziqu ezibizwa ngokuthi yi-Executive National Security Program ekolishi lombutho wezokuvikela. Lo mkhuzi omusha wamasosha waqokwa njengo-General Officer Commanding ku-South African Special Security Forces ngo-2006 nokuyisikhundla ahlala kusona kwaze kwaba u-2016. Ngawo lowo nyaka waqokelwa kwesekuba uMajor General ewu-General Officer Commanding Infantry Formation embuthweni. Lulunye kuLwezi uGeneral Maphanywa waqokwa njengo-Chief of Joint Operations kanti uqokwe njengomkhuzi omkhulu wombutho wezokuvikela umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kanti umsebenzi wakhe uzoqala ngomhla lulunye kuNhlangulana.
Unazo ezinye iziqu zemfundo ephakeme azithola eUNISA kanye naseNyuvesi yaseLimpopo. Ushadelwe nguSindi Mlayo Maphanywa kanti banezingane ezimbili okumfana kanye nentombazane.